Imela ningizama Afrika kuphela kufanele khona ngeingwezo online ngamakhankasongo ya president of the Bhinqa Nation isibonga kakhulu ngomendeke kaBig Zulu lapha ke Fisher Shwili umtekhala eke lapha ke ngempela ke album yakhe ke lapha ke uBig Zulu Bhinqa Nation record ayikhiphe nje mangaphosisi 3 weeks ago. Sibonga kakhulu mfethu umsebenzi wakho muhle uthuthukisela amacila lithi amacebo akithi kakhulu lokho ke siyakuthanda futhi siyabonga shwini mfethu uNkulunkulu akugcine ngoba ithalente lakho aliphoqa ithalente lakho nalo aliphoqa awukhuluma indaba zamuntu uyacula uyasebenza wenza into eyaphambili ngakho ke njengamanje masingena ngengoma ethi mbulali wami tshela ubaba ngimhlunga kakhulu emoyeni ngegameko ezenzekalayo most yazo zenziwa abantu engimaphethe futhi abangamabhinqa abalaleli bamaskandi abathanda ubhinqa abathanda isiko sabo abanye indlala abanye ubulwane abanye into engikwazi ukuyichaza ukuthi ibizwa ngani bathenga ukuthi babulala abantu bebezinkabi abanye utshwala badawa utshwala ingane zincane ezibulala abantu kade sikhala nje kuthangana ukuthi kulimale umuntu mfana lokuthiwa lapha uLukujana uMasilila ukahamba kwalo mfana loyo emncane ngaka uyabulala ikusasa siyaphunguka abantu bakithi Afrika siyaphunguka amazulu akithi siyaphunguka bafowethu namhlanje kunomfana futhi wala kwamashu engizokuthiwa laphana uthema kuqhuma amakhulu waqhuma inganono ongazona uMaqhekede inganono obesongela kakhulu losalikwa laphana ngizokuthiwa ulemele futhi lokufana engane encane kakhulu leyo nto leyo ikhomba khona ukuthi isimo sizima kakhulu kodwa ubekile umbuzo oyobuzwa kwezayo mbulali wami tshela ubaba mbulali wami tshela ubaba ngakhala ngimemeza njengengane tshela ubaba ukuthi wangibulalilayo lo mbuzo lo mawukwazi ukuphendula uyibuze wona usasiphethe isibhamu khumbula ingoma yehlanganana la kukhona khona ushwini umuntu ekhala khona becula kwehlanganana nomthwalo sobhukwini bethi utha mithatha isibhamu yobula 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 labantu owana leso spa naleso spa ngeke usimele wena oyibuza lo mbuzo ukuthi ungasimela leso spa mbula lo ntweni baba ubufakazi buhlala kuphela inkabi seyibanjwa amaphoyisa ela sephansi njengengane njengamaselesele belwe nazo sigcine isana lento eyenzeka lapha eNanda ngekuthiwa west ichazo into embayichazwa iyalungiswa ngoba abantu banamhlanje baphila ngamathrendi amahle namabi ungathola ukuthi ngalesikhathi ichazwa mina ngangitshela ubaba bafowethu ngifithu baba ekhaya ngesikhathi idala lapha kusaqala izinto zohunga uthi yazi wemfana wami kade ngibuka indaba lapha ngithi mina yini ba uthi mina sengiyakwazi ukwenza ihunga hawu uyakwazi ukwenza ihunga wathi hayi nikhazelwa amaphoyisa thohlanganisa ukuthi nokuthi uthi ungathatha kanjani information ebucayi top secret information efanele ingaphile emphakathini bese uyachaza ku-radio station ngizwe lapho khuzini umkhulumo namaphoyisa okusebaba no umdumo lo wathi ibhovu livukile ngalo lokho wasuka lapho ke lo baba into ayenzayo ukuthi mayechaza ukuthi kuhlanganiswani thatha ama-ARVs kuhlanganisweni kodwa kuthiwa kuphume unga lapho leyo nto leyo mawuzwa uthi ubaba ngimdala abantu abamleti isikhathazile ey'nganeni kodwa manje uzotholakala umuntu oyitoli ukuthi yiyo ngempela makuhlanganiswa ukuthi nokuthi emdala ingane ayilaleli siyalo zilalela ukuthi ziyawina zona zenza kahle izolife njengamanje ke ngani zakwethu ngene ngesikhathi ukusimemezelile
ongabonanga usewubona isikhathi abona ngaso kodwa ngifundisa abantu ukuthi njengo president of the Benga Nation ngizimele nomculo owakhonjwa umuntu wesizwe samabandla wonke umsizwe bazolithini uyangithanda awungithandi kufanele kwazi ukuthi mkhonjiwe ongangezwe lakhe hayi ungangezwe lakhe lona igama lakhe kubachazwa umkhulu bakhe ongangezwe lakhe yithaphinga ubani ongangazi ubani ongangazi labantu Mano, ingawa moyeni wazadu kwa mchecho la fama toka antama kwa toka fana nile toka fana nile upona wa ubo nilo zoya ubo wasibo shafati yes I don't know what you know. I don't know. Angyo bangani angyo balini ngaba pinga ngaba balini ngapela isabuze sizona phana ke ucebo pokadamini ekela phana ke elekelana nensizwa lapha ke ikaphi lasophongolo bafowethu ngifuna ukubabaza ngabaza ubuhle ngibabaza ke injabulo iphinde futhi babaza kwami kuhambisana neseluleko lesiyalo. We are the Zulu nation and we are the Zulu kingdom, the biggest kingdom in an African continent. Sibakhulu sizidudlakazi la eAfrika noma abantu bakasithuka bese sizibhanya abanye bethi siziphuphuku bese stupid people Zulus low class people is fine. We don't have a problem with that, but that is a challenge and that is a debate for another future. Beta sifundile into siyaziyo ayi drive ama taxi nenkani nokuthi ngizokushaya into siyashayana futhi angeke ngiphike lokho kodwa shayini nje asingeke sishayize isikhongothayo sishayana nje sishayini nje asingeke sishayise isikhongothayo njengamanje ngaza kwethu angifuni ukuthi ngiyale ngale ngthemeleza kodwa ngqo okumthethwa yembose dingiswayo ngithi kuwe into yenze emabhida mapholoba futhi ufulele nje ngifumashiya amahlathi angazoshumayela wona amakade phezani izandla sidle ngathi ihloko yenja isivuthiwe ngithi ngiyabonga abafana bami ukuthi nilibele iqiniso ukuhamba ubanga uyibanga elide kakhulu last challenge khona last tholakala khona siyaphesheya sidinayo amavisa sidinayo excess endaweni ethize uthiwe thina asifanele ungena nekhumbazo yethu nemvunulo yethu akufanele ungena kodwa awukho umhlaba nezwe lodwa laseAfrika ozokuthuma umuntu waphesheya wavinjwa evision ukuthi uvunule ngemvunulo yakubo idoda zakubo eke nemnazaretha yakubo akekho noyedwa wakwavinjwa
amaSulumane nabamhlophe namangisi amaFrench namaPortuguese wonke aphethe umhlaba nama-Chinese colonizayo angena nge-free access futhi ngisho umuntu mayesesha umlungu noma iChina ngoba ikhandiwe lento kuthiwa bona bayi-tourism bona babalekile bona bama-investor uthi halamuzi kanti la ukhona inkinga sacindezela ilembeke ukulikhulisa kwenu mfokamthetho akuna mama oyavetula insizwa amadoda uyavetula insizwa amadoda uyavetula insizwa yabona yabona wakhitha mfana ukhitha Moses Mabhida phakathi esiqhubaqhophamlando esalimalela lapha kwelaseMozambique wazabalezela lelizwe umuntu umzabalazo amathambo akhe asanda kubuya manje ngo-2011 ezongxoxela eNingizimu Afrika uMoses Mabhida wamangalela ukuthi kwalesi stadium vele sasikazwa kubizwa ngelele kodwa kwasekuba ne-debate ke kwasekuba political alignment sagcina sibizwe uMoses Mabhida ngakho ke into engiyishoyo njengamanje angifuni ukuhloniza ngithi ngaphezulu kokuwina kwe-Kaizer Chiefs nomdlalo omuhle abawutshengisile ngithi mina bakwethu uyi-celebration ye-final noma ye-derby sivamise ukubona kungena abantu bamapiano bezoshaya igqomu omafikizolo bezonandisa asikaze siyibone thina sibabaza nje asihlanyi ingoba we have been oppressed for the longest time njengoba sibabaza nje ngoba sihlanyi kade sacindezelwa kanza kwethu even kuma-commercial radio station platforms thiwa thina sikho commercial thiwa thina singama-consumers singama-buyers into yokuthenga siyinto yokuthenga yokusho ubambulayini kwaBoxer ukuthi thina siyabonakala thina siyizimeneja kuphi asifanelwe lokho thiwa silazi ibhizinisi phukuphuku with our own numbers mina nje umuntu wakwaZulu umZulu phaka ongayihlonisi ukuba umZulu phaka lokho akusho ukucindezela esinye isizwe nokucindezela abanye abantu angisoze ngakwenza lokho kodwa akukwazi ukuthi mina mangisha isifuba mina manje ngabaza lokunina nini esinye isizwe bese ngizokhuluma leli gama elikhulunywa ziyitabani leli gama tribalism ngoba ukufunda kwenzalo ngifundela kithi nesihlanyela nini leli gama elikhulunywa imbongolo lezi tribalism ubandlululo yacindezela yonke lezo zinto lezo ikhomba ngokusobala ukuthi aniyazi enikhulumayo uma nina ngempela nizazi mina ngabona nje ngiphethelwa nayo lembongolo le thwala ikhodi lethu papa peni shikwembo yithashanganezi yithashwe shikwembo bulalani shikwembo mina akazangikhonjwe inkosi yaseLimpopo akazangikhonjwe inkosi ngikhonjwe kwaZulu kwathiwa nami upresident of the Bantu Nation yathi silo ngidonsa ngendlela mfaka amacingwane ngithi goqa yonke iNingizimu Afrika ibe ngamabhinga ngoba ngidinga ukuthi ngobuZulu bethu ngobukhulu bethu wonke umuntu abone ukuthi thina siyakwazi ukuphatha abantu phela kuba besikwazi ukuphatha abantu ngabe kho umuntu one-interest eculture yethu ngabe eyishaka ilembe alithenge uma lithenga kanjena nje ingoba thina sibalulekile sibakhulu kodwa musani uku-insulta ngoba into sinayo musani uku-insulta ngoba futhi siyazazi ukuthi thina singobani uqiniso bethu ungakhuluma umdoti lo wakhulunywa uMalema ngelinye la uMalema wakhuluma umdoti kabi lapha ethi uMalema hayi naye efili hit ngoba phela uMalema uhlambile ngiyamthanda futhi uhlambile ethi uMalema hayi ma ufuna ngisho sukela bese ku-ANC Youth League no Shivambo no Magaqa wathi hayi uma ufuna iyodwa kuphela yaziwa amaZulu dansa no cula mase siqedile ke thina abantu abathiwa bane international capacity lento cabanga uze wayeke lento ukuthi ngengqondo uphepha ubona ukuthi sezithuthi ngithazile impela mina ngizwe conference ukuthi sezithuthi
International capacity yini igama laliyana? Okay. International capacity. Ukuhlala budlulele lobu bucabanga ipolitiki nebusiness nophathwa kwezwe thweke mase befuna ukudlala nje kubizwa amasoluke sidelelwa malema ngoba kade wasiqala lamfana angikhulumi ngakayo mina FSA ANC esidelele njalo behlangane bonke lapha oshivambo lolo kunjalo manje ke no mangaqo no sindiswe magaqo into ebaluleke kakhulu la ngibona mina ikhona example practical njengayo nje ushivambo ula kwaZulu euniversity yomsizo uzofuza umsizo sekwazi ugaxa uzofunda umsizo usekwazi ukuthi sawubona sekwazi ukuthi amandla amasha yabo asekwaamandla manje yabo usesemandleni yabo ula kwaZulu kubalekile ukuthi thina kuyiqhaja kwethu nokuzazisa kwethu ukuthi singobani akusho ucinezele ezinye izizwe lento yenzeke eMzimabhida kuyiSoweto derby yefinal yeNedbank ishayile ihlombe futhi nabo bonke abanye ezinye inhlanga ebezikhona mind you iqembu leKaizer Chiefs lisungulwa uMtawuni kodwa manje ngathiwa akubalwe ngobuhlanga angamangala uMtawuni uthi angathola ukuthi u70% wabantu abasupport iKaizer Chiefs amaZulu yabona so leyo nto leyo ikhomba ukusobala ukuthi ke thina ke masithi tribalistic ngalendlela lena abacabanga ukuthi siyiyona kungani thina support iKaizer Chiefs kungani thina supporter Orlando Pirates amaqembu abopitolo sayo Mamelodi Sundowns if they think we are tribalist because they know we are powerful and we are untouchable and we are undefeated. That's why they create an insult to us, to oppress us and to make us feel divided and feel that we are not welcomed. Bese ziphuphu zinjamko don sak ndaba itabane la ko-tribalism abalochaza le abanifundela la ngifundela ukubani yena angiyona injami nomdodon hawu ngiyangitshela mina ngiyangitshela bese ngiphinda ngiza ku-security class Mkhwanazi siyakuthemba baba njengoba njengamanje kufanele uyophatha ku-national Mkhwanazi ngiyacela mina ukuthi uyazi kwaZulu ukhule kwaZulu waphinde wasebenza ku-national waphinde futhi wabuya uzosiphatha la as a provincial commission ngiyacela ukuthi utshele istaff sakho sonke na-intelligence nabo bonke abantu ukuthi ngempela you must never ever allow to be misled because i-misled of the leader siyayazi umlando wayo. President Ramaphosa was misled during a 2021 unrest. Misled yini na icabinet yakhe ngoba umongameli akwazi ukuyibuka emhlanje. Misled abantu naye wavuma ukumislidwa. Yangizwa ngithini? And then the result waba yini? Waba disaster in the country. Because abantu bahlakaniphile abantu bafundile ngale ifundile zikwazi ukuqhamuka neinformation esingayazi thina abantu busy qolozelo generation the legacy izikhaza nakuthi sengindala abafana yes ufuna le stage umdala into ebalekile la ukuthi emveni kwalokho ke namanje awukwazi uPSL uqhamuka nomama lo noma lo mantombazana uyangithoxa ukukhama kwaSuku ukundi ikhanda mama bese uhlula umyeni wakho ungafuni ukuhlula thina ngoba isakhe esikhuzwa umfazi kwaZulu asikho ayikhuluma into ofuna ukuzenza isizwa ukhuluma masendeke kanti engezenzeke leyo nto leyo into engezenzeke ibalekile leyo ukuthi ningakhuluma into engisiyo aqala uba nefinal aqala uba nedabi kade ikhona last week we never had such situation ngoba bisegoli nizama yona lengqondo embi yokuthi nina nifuna ukuthi izinto ezikwaZulu abantu abanodlame bakwaZulu nizomemezela into eziPSL ezoqhatha izwe kudubulana abantu kubulana nabantu kube namamasha unnecessary futhi umkhonazi uyazi ukuthi leza kwaZulu ukube bengafuni naye bazohlulela uyazi kodwa ngoba bahloniphile nje bakhuphile besinawo kwethu bakhona besilokhu sikhuzile siyahlala phansi kwabumthetho
bethi umongameli wa-addressa nento uyayihlala phansi babumthetho ngoba la sisethelwa i-tap sethelwa ukopho lokuthi thina kwaZulu fanele siconfirm ezibhubhu bese bahamba ngoma be-meeting bephuza iwayini bedakwe besantuze le eStellenbosch mase besantuzile bethi allow the Zulus to be independent. What about this? What you are planning? Can't mama has been independent. South Africa. No matter you see Ketele. Okay, Mazulu ask bad. The timeline for Malaga, they gold. The first day of us will have your own. I'm money. My mom called away from now. Please make sure you must never away from now. Uba misleaded because izathu ukuthi uthando umphakathi uthando ethini ngoba sibonile ubuqotho bakho nendlela oyiphethe ngayo nendlela osikhulumela ngayo amagama nezinto eziphila kithi siwumphakathi nenkinga zethu ngaphandle kwefear nefavor ngayivumekile into leyo ngoba ligcine senisetshenziswa nezicluster ukuthi hambani niyosebenza abantu mase nisabasabisile ulanda amasosha lawa asha ahamba fana noma wawo lo waphethe lawa the Coca-Cola the God yazi elelizile yazi bekhona umelusikika bekhona ababona bangezinto zenzeka uyomthathwa nje yanibuka nje into ebalekile ke njengamanje ke ukuthi ke well done ngicela i-corruption ingaphinde yenzeke kwi-PSL ngoba izibulala ibhola livele ligcuca la eSouth Africa into engenzile lapha naqhubekana bafana babo ngiyani bafana ngizofika lapho ezidlekeni sikaMtawonga nilethela amathawula amabhinqa nemqhele njengomongameli zomchawu nje ufuna umfika eneshorena ni practice ngiyeza yeah I'll have an access and greet you and honor you for what you have done. You are true ambassadors of the Benga nation. Can we give them the round of applause? Mbemesilo, we're going to show you some more to show you. Bayet. Aye, we are glad. Mrs. Dula is never upon a inu. Ngabe ke inkosi yemeyala kodwa akekho oyangichazela ubaba uMathi lapha eJozini. Ngizothi wasemthathela komshawo uthi yes de isho lento ukuthi singachazela ukuthi kwenzakaleni ngoba mina ngikhumbulayo ngoMathi ukhumbula mina ethanda umphathi waseJozini esebenza umphathi waseJozini kahle waphinda waba yinsizwa besiqala ukubona umasipala uphethwe yinsizwa nje waduma wazisa South Africa kanye neKwaZulu-Natal yonke and bambala bawabuka amabaholi abapopular enkathini njengamanje very few I think mangabala ufike ku5 ngamabomu sishajana ngamabomu mangabala ufike ku5 enkathini ngeke wamfica uMathi ngokuvelele emphakathini ngeke ezinhle mangabala ufike ku5 May KwaZulu-Natal ngeke wamfica futhi uMathi lokho ke ukusho ukuthi ama decision wakathayo ngalo muntu njalo kufanele abe questionable inkathi oqala nje mina ngikhaleni ngabe ebheke enkathini nedata futhi la ngizwali nalo inkatha nganginyanya indaba yalo ukuthi laliphaphela indaba sendlonkulu lifuna ukuyithatha ngobuqili nemkhuba yake laligila laphunyuka kulo ngabe iphunyuke noma laphunyuka ngasi noma situation leli lezulu leli idata lapho langizela funa ukungibulala idata thola sizwe thilisi kodwa indlela aphethe ngayo kujulukile ukudula lapha ingijulukile buko fethenga lama wiper lapha kulo kunjani kwakhopta la KwaZulu-Natal uphethe impela kahle kwenza umsebenzi emihle ngithema ngimbona la kunama award kwakhopta inkosi yena ibe nombolo 2 kubantu abaphophula xa abaphophula njalo abenza umsebenzi ngowe service delivery
uma ke ucwaningo lokakhoda alenziwa futhi abantu abama-politicians lenziwa ama-officials awafika khona futhi fika sizwe leyo nto leyo ikutshela ngokusobala ukuthi ikhona inkinga ekhona if ngama-reflections lawa yini ama-reflections lento lokugudlana lokhu kuze kuvele kingi political reflection hlikihlala kuze kuvele kingi iyona-ke leyo nto leyo ebhedayo-ke ngoba mina kade ngisho nje lokhu ukuthi into eyenziwa imbongolo lethiwa umkhuleko hlengwa nobubi bese ngizoba ubaba ulo uHlabisa president angithandi especially these two angithandi awukwazi ukuthi unganikezwa i-national portfolio i-national task wena bese uyayi-regionalize noma uyi-provincialize bawo minister labo bantu engikhuluma ngabo in the whole country inkinga zoba sipala abaneyinkinga oLimpopo North West ko Cape Town kudubulana abantu kwamasipala bebulalana bebanga izinto ko Eastern Cape kodwa ngekumbone eqhamuka lapho uHlabisa uyibench woma nje engenomsebenzi walutho kwi-national task ubaba uHlabisa uVF Hlabisa 2VF no ungathi lelo robot elikhandwa Elon Musk or the press ukhuluma ngathi udlala isithi yendalo yasiya lo umuntu loyo into abazi ukuyenza angazi mina ngoba sengiyibhale ngithumelele i-email u-speaker of the assembly ukuthi we-speaker ngicela ukubuza mina ukuthi akuyona yini corruption ukuthi even if it's under GNU kube no minister abahlala emakubo udu ngoba uma uminister nje u-off noma ukho off uminister la abantu bahamba imkhehlo bahamba memulo banoha udu amakati bayawanqoba yonke into bayayikho into abangayenzi bahlala la kwaZulu akaze babone mina inkinga engaka mpothu lapha emakhoyisana laba yilabo bantu labagqokana imvunulo eanda yesikhumba eyondayeleka abagqokisa amakhoyikhoyi kunenkinga zobukhosi lapho phansi koLimpopo lapha laboShikwembu lapha ulimbongolo upapa Peni lo phaqaqayo oyena uyojuluka nje eParliament ngovaselini useka lapho yinto efanayo futhi leyo so ke nginenkinga eserious ngalabo bantu ukuthi is a pure corruption and is a daylight amrobani le corruption abayenzayo bafisela lento eyenzeka kulompana lo wethu ubambe imoto yemali wakhohlwa useduze isika ebhumu yaqhubela usendele kwasalite le imijolesi le corruption impela ngifisela lokho ukuthi le corruption ingisayenza ikhunyelwe yibhumu nina ngoba niyabheda national task should be service on a national level ngoba yizipho ezinkinga ngoba namanje akakhonkela basolva hayi ukuthi basuke beze ngohlangothi kahulumeni basuke bezodakela behamba imkhehla ngamabhanelo kahulumeni izinja emveni kwalokho-ke ngane zakwethu ngiyacela-ke mina ukuchazelwa ukuthi kwenzakaleni ngale nto eyimeya ngoba umlando ngiyawazi mina umuntu lokophinda angene noma emveni kokuhamba wakhe bekhombisa ukuyibulala inkatha beyiganda ngamatshe kodwa ezamile ukuzabalaza ngakho-ke akungabi-ke isikhwehlelo sokugcina lesenkathini ngoba ngibona ngathi usondela lapho uzokhumbula iphutha elenzeka ngesikhathi sakho umuntu lokophinda angene uzanika kwamagoza msini esuka ekhishwa exoshwa ewusihlaba weqembu national wakhishwa wasuka lapho ke emveni kwalokho ukuxoshwa kwakhe wasungula iqembu le-NFP ukhetho luseduze ngendlela esimanga into eyenzekile lapho wavele wasungula iqembu le-NFP emveni kwalokho wawuthatha yonke iZululand angazi-ke noma mhlampe inkatha ifuna ukuthi umlando uyiphinde ngolaseJozini ngoba mina la engusini amaqiniso la ngeke mina wakhe mayibhethile ngingafike fuseke ngizomtshela kodwa ayi le propaganda ekhushwa lapha hayi sichazeleni kahle mina
ngiyamtshela nje kanza kwethu sesiya ngasegoqeni ke bafethu ke manje ke into ebaluleke kakhulu ukuthi kulesikhathi sekusona njengoba kuza o G20 summit eSouth Africa namabhunu kuthiwa yabaleka bheke eUSA esikhohlisa ipropaganda leyo ayofuna ama-citizenship yase-US bese bane-dual citizen ngoba lelizo South Africa libudedengu bekufanele uRamaphosa ngimuzwile ekhuluma kwi-African Union namhlanje mayikhuluma lapho ikhulume kahle kodwa bekufanele into engamaluleka ngayo nje bebheke eWashington nje maduze bengamaluleka ngokuthi mina abahambayo akayiscratch completely i-citizenship yabo ever exist la eSouth Africa ukuze sibone bahamba ngempela ngoba sizodlala ubuqili njengamanje we are on a turning point. We are going to take over this country very soon. We are on a turning point. Joba uphethe flag nje iflag leli ama colors. This is iflag elibaluleke okudlula wonke ama flag ela eAfrica. Iflag elihlekula wonke ama flag emhlabeni jikelele. Iflag laseNingizimu Afrika li represent ayini na imvelo kaNkulunkulu le ethi mangabe imvula isine yana bese qhamuka uthingo lenkosazana. Uthingo lenkosazana luyishi ukumakwana. Ngakho ke iflag ibalekile ukuthi uhulumeni wethu akwazi ukuthi akwazi ukufundisa abantu abenze beyiqhatshe ngezindaba ngoba leyo nto iyokwenza ukuthi izukulwane lezabo abafana abancane bagcine ingane ezincane zingazi lutho ngokubaleka kweflag. Ngiyangibona eAmerica la ngizele khona la nginomndodana khona umuzi nomuzi makuthiwa kuzoba nokhetho ugcwele iflag laseAmerica. Awabona amaflag enhlangano uvele uvikele izwe baze baliphashe iflag nabo ngishalifanga ngishiphaketheni ngishiphala la khona malala libatha lona ngoba lemangalela izwe layo ispirit and the ancestors of those countries they will bow to that power kubalekile kodwa even ngisho kuthiwa kukho ke ama election kodwa ikhungo eziningi nendawo eziningi neminye imizi iba nawo amaflag ayana ngaphandle. Iflag libalekile alihlonishwe lithandwe. We must have the campaign because to love our country begin with loving your colors as we love our people. Ujamisha ngaza kwethu cha siyaphoqa manje bawethu siyabonga kakhulu ngoba kwabikindlela nabasugqoka beyibeke njengoba ngamele uMabhinqa kuningi okuhle okuzayo esiniphathele khona. Qhubekani iqhaza ngokubina ngingasazi ukuthi umuntu uthini ngakhuluma inkinga yamandiya enangayiqedi impahla emangibala ngoba amandiya siyawathanda sawamukela 150 years ago kodwa asenebe aqhaphaza intane zethu aqhaphaza ubaba aqhaphaza yonke umuntu aseyi-army nawo esingawo nje into exactly njengase-DRC but ngihlala ngizisho izinto engakenzeki ngithi mina ngayibo kodwa kuthiwa hawu ubani yini yena elempofana libonakala hlala ngakodwa hlala ngolimi hlaziya kuzoba lenkulumo imthente sihambile lapha siyobabaza ngoba besise Swazini eMaswatini samenywe inkosi yaseSwatini ukuba sibe ingxenye yomgubho wosomabhizinisi nama-investors ezaseSwazini. Akuyona lento enicabangayo kuyaphilwa kuleli yazwe. Akuyona lento etolekwayo kuyaphilwa kuleli yazwe. Njengoba nani nonke nivumelana ngento eyodwa ethi mina ngiyahlanya lokuhlanya ngempha zonke iy'nsuku uma kuthiwa ngiyahlanya gcina sekuhlanyeka nje yini ingane uma usuku nosuku ugcina uthi wena isithuthi mangabe siyisithuthi yakho manje uyikhuzelana ngeke abekele nomuntu lapha eNyukasela mfowethu uma ufika lapha eNyukasela sabona lihlanya siyangibizela imphavuma bethuthi esingaka
Imbavuma vele yangibekelela sahlale yangibuka lapha ekhaya washa ngicece wakithi. Sabona hlala. Athi mina yebo. Unjani ngathi ngibaba athi mina hawu. Ubuza kanjani uhlala uthi unjani? Umthi ngiyahlala ngibuza kanjani unjani? Uthi uyazi ukuthi ngiyahlala. Uthe wena sanibona hlala. Yakhoza kuhlanyeka. Ngamana nahamba kahle. Impilo ke artist nempilo yabantu nje abafana nathi kanje. Nempilo yeqhawe. Kubhlungu khona ukuhlukana nabo. Kubhlungu khona ngokundini nawo sala ngifana. Sinofakazi. Ubufakazi nabo kwamaphumulo. Umfakamola. Ubufakazi nabo empofana umqubeni. Ubufakazi nabo kumfazi omnyama. We are celebrating those people every day. Kodwa futhi imndeni yakubona bele yasafari. Ingakho mina ngenza ngakwenza, ngisachaza. Kwaphushula ngoba yakhona. Yonke indawo lembuya khona. Kukuhle noma kukubi. Ngoba ngiyena stage jikelo shubeni ngoba ngizochaza umlando wami la. Mawuwazi unenhlanhla, mangawazi ifuseke, angadlali yona ilotho. Ngoba noyidlalile wayiluza nakusasa uphinda idlale futhi. Akasho ukuthi yakaphazana lento. Umphatha umphethe. Angizengile futhi Xobo. Lona la silahlekelwe intokazi umsebenzi omkhulu kakhulu. Abantu nje istaff nje sidala cabanga ukuthi sele nomaphungula kuNkulunkulu. Sele nomaphungula no sosela. Udade uthi usela hayi udokotela. Akuseyudokotela lutho. Vula uqonzela ukuthi ubuselaphi? DSD no mbolo leyo. Bese uzoba lo Thozanda no baba umfisa ngokubani lutho abalo dokotela. Odokotela silabo lababhencane babili. Udokotela Sibondoza Zimande lo dokotela Sipho Mtholo. Honorary of a doctorate yenzekala ngendlela ngicela ukuthi ama student akhona njengamanje lawathi graduate ibe ngoncoma ngithi mina ngani zami lento eyenzeka ema university angazi noma kanti kasishona bhinqa kuphela yini offroad yasenkandla ngiya nje bafana bami nezimanga well done kodwa ngitshela ukuthi mina yenzani ucwaningo nibatshena abantu ngoba manje sekuphethe mina buka nje mina ngisho ngisaphila ngithi mina sekuphethe nina. Asho yini baba bethu izwe lifa nje izozalwa kabusha ufa ukhosi ufa business ufa khulumeni yonke izoqala phansi ngenxa yabo. Ngikhumbula mhlawumbe manje ngithi mina yenza ucwaningo nitshele nideliver to the society yokuthi uma if someone being honored with a doctorate in a profession njengo Professor Johnson Shabalala kwenza ucwaningo kube ne contribution of the community and the student and the other professors lo muntu wenze study ngayo abesifunda njengo Sipho Mtholo no John Clark ba no professor ba honorary kanye by University of Durban Technology DUT yabona ekulo ukuthi awukwazi uqasha ihholo lase university njengobusela kwaqasha ihholo lase university lapha eqashwa wonke umasikandi lapha futhi sonke sibodokotela abasaperforma kule hholo leliyana leliya elapha ongoye bese wena uzothi udokotela ngalokho honorary ama institutions ayifunela udumo ngesingawo abeqamba manga lase honorary shebali amafunding mina wabona lezo idivide ezalabo mama bangifonela bethi sifuna ukuhlonipha kudala ngizihamba iphesheya ngathi mina yini ngoba ngibuyize lapha into yabona bengibhedele ngikhuluma nonsense yabona so ibaluleke kabi lento yokuthi lento ngiyicacise ngokusobala mina ukuthi akho dokotela na ngoba umlando uzokuphunyuka 3 seconds awuyomntwana wamamhlawuna lawo
Odokotela nobamba bekukhimana ngale ngemva. Awulutho. Mhlawumbe abantu babehlulwa igama elishinyanga bese bethi ngoba bejwayele ukulanda amaphilisi lawa chronic ema-pharmacy bese bethi lo yabala nokuyiwash bese bethi udokotela naye it's fine ungavuma on that category akho dokotela la thozana ngathi dokotela la chashazwa abantu ngifuna ukuthi this must be on record akho dokotela la ho bayela noshobeni oshobeni injini bengoba ihamba nje injini wona kuhlonishwa nje bayela nophuza chemist hayi ngahleni bafowethu hayi lutho akho dokotela dokotela amabhala cha uyeke dokotela siyalimala kakhulu nalapha entshebeni engazoma kakhulu ubuhlungu belamana kulezi insuku ngoba nalapha M2 nje lento enzeka lapha M2 ngicabanga ukuthi isidinga ke into ebalekile lesimangaza kwethu ukuthi siyijulele ngikhumbula kunomzala wami mina mhlawumbe 2 months ago usanda kulimala khona lapha la simncwaba lo wala balimala khona abantu mhlawumbe bawu-18 ayikhona nayithi ukuthi umsebenzini kwawizwe lakhifisa bawalimala khona emveni kwalokho kwaba yibhasi emveni kwalokho njengoba sekulimala futhi nalelo bhasi lelo limanathola amakhono nalo leliveni lelihambe libenthola amakhono leyo nto leyo ijulile kakhulu ukuthi isolution yenkinga esehlala lapha ku-N2 idinga wona amakhono baba umbuzo umile ukuthi weyona nidlula kanjani nani sasasala la nilazi idlozi nilazi iqiniso nina nithi masekuqiniwe nje washanela akasekho lowo muntu lowo mbuzo lowo uyacela ukuthi nisibuze sonke singizwe Afrika ukuthi impande zobo omkhulu bethu nosonto lwethu luphi ngoba mina ngisesimsakazweni because FM angiyenza sasenza ama ceremonies asikanela noma ngamanani sihamba silanda umphefumulo kaphuzu shukela ngenza umcimbi kaphuzu shukela befuna ukukhuluma ngalento silanda umcimbi sezumcimbi kaphuzu shukela la nganikela khona ngoba selishumi phansi le kwabhelu asuka lapho sanyuka behamba ngoba stand adlala umama kamanani wayephethele umlando noba kushilo umkhuzwana banyuka bayaphezulu bafika soma office omuntu la uyigalo la isitulo sabagalo khona arekoda khona ngoba abelungu bathi noma egula uma esihamba emhlabeni ongcono akube khona kushiyayo ngoba umuzic wakhe muhle kakhulu awukho ndawo into ayishaya ayikho ndawo akayishiye uthe esakhe yamemeza uvelela phuma umphefumulo wasesitulo lapho kwangiphoqa khona ukuhamba kubaba ongane zamfisa wayekhona ngaleso sikhathi yena wayesangahambi ukuhamba kubaba umgqumeni bafethu umgqumeni nobhekumuzi nosandile mbongo ukuthi ngiphuthume ngiyobikela isilo ukuthi konakele ngoba usiko impilo udabukwa lokulu safike sashona lesilo sathi labo bantu banethalente elijulile kodwa balibikile ekhaya ngoba yonke lento yabahuba kwasuka bacabanga ukuthi ushembu isithutha yini asuka le intabazwe wehla njalo wazi ukubikela uzulu ukuthi sengikhona ungaboni makuhlangana abantu bakho besizwe samabandla onke bese bahlanga sobani ngiyabashumayisa angibachoshe masikweni leyo nto leyo ngicela ukuthi niyijulele ningezwe Afrika ukuthi le freeway lo ithema ngisemsakazweni sezimpolampola la bahamba khona abatruck ngizokhumbula ukushona abantu abawu-22 ePine Town i-truck lingene amakhwantamini awu-4 kwafa abantu abalapho same time babhubha ngangisesemsakazweni senza umcimbi umthandazo ukwavala u-freeway sawusha isimpepho kwalanda umndeni yabo wakhulunywa nayo sisenza usikompilo ngoba angihamba lo driver amatruck abaphila emgwaqweni usuku nosuku kodwa njengamanje lezi impumputhe eziphethe zihamba nalesi sihlupho sakomsweli esiguguswe ulo kunjana uduma umsweli umsebenzi omansayo kulelizwe kodwa fanele nisizwe enhle nebhadlokana
ngiyabonga ngeSouth Africa asihlanganeni ngesabatha kwangqondo la siyofika khona insizwa yakithi eGalilee umfoka khuzwayo ubusana madoda futhi iphansi insizwa ayihamba mngoni usiphulela amazolo lesiyeza amngoni awuhamba mngoni buye uyizifivu buye izithini ibi-entertain ithule nje nophevula lawo letshela yazi itshebe yaqaba i-offer nomndeni wayo ithengwa le phesheya kweyilwandle khona babebuka eMajapani lapha umlungu ebuka hamba ney'ngane zakhe ngathi uyimiliyonelo umlungu wathi buying baba dad buying ethi funa amthenge ezo-entertainer umndeni yilapho phela lapho khona umuntu yaphenduka itshebe aphakama wonke amajapani hamba kahle umndeni siyeza khona ukuthi sizokubeka njengey'nsizwa sikhwele nepolitiki ye-industry kusele amabhizinisi amakhulu